Mazulu ithola kanjani ingane manje ngaphandle? Usuyithola kanjani la ufika khona? Akushuthi nje kwaba umusa kaNkulunkulu ngoba bekuwumuntu okhulekayo strong. Ngoba nami abantwana ngiyazi ukuthi babalulekile emshadweni. So lowo naye umntwana usekhokhile ekhaya kwenzakalani? Hhayi bengakaveli kodwa inhloso yakhe Hhayi impela nayo ufuna iqiniso. ukuhambisa amalobolo akaZungu. Oh. AwakaZungu ukuze akwazi ukuthi siqhubekele phambili. Okay, uyamthanda ke yena. Hhayi uyangibusisa yena. Ha, uthambusisa. Usho phambi kwanqamalala. Siyawachitha lamanzi. Okay, asiphinde sibingeleleke esigabeni sethu noma ke ohlelo lethu libizwa ukuthi wabuyelana emendweni season 3 ngani zakwethu #why did you get married. Ngase ke ngani zakwethu ukuthi mhlambe lokho esoxoxa la ukhona na corresponda naye noma mhlawumbe okumenza acatshangelwe izinto ezithile. Siyazi ukuthi imithetho eminingi eSouth Africa kukhona nale ethi masenihlele kakhulu nje naneminyaka ethile. Hayi sekumama wakwakho lo. Ave sazoshuba wema. Khona izinto nje sazoyibona ukuthi okay lothiwa King thetha lo muntu azabuyela umqondo kodwa ke igama lami Changa wakaloqa asingene ohlelweni sizwe ukuthi ke osihambele namhlanje ongubani uthi wabuyelana emendweni sawubona ma. Yebo baba njani? Sekhona njani? Ngiyabingelela ohlelweni lokuthi wabuyelana emendweni nikhuluma noNozipho Zulu. Okay. Oganele kwaZuma. All right. Awuze futhi again ngibona ngathi wagunya kakhulu amagama ubani? Nikhuluma noNozipho Zulu. Okay. Oganele kwaZuma. Hayi, ohamba ngozethe inkunzana. Ngabaqhama kaZulu nje. Zuma. Yazi kanti futhi mawusho Zuma uyachazeka na that thing. Pho wayula uthi wabuyelana pho emendweni obo happy phela noma ukhuluma ngoZuma. Into eyangenza ngibuye emendweni umyeni wami wayethola umsebenzi eGoli. Oh yeah. Esebenzela inkampani yaseScore. Leyo nkampani yaholela kakhulu kabi. Okay. Mina ngihlala ekhaya ngigada uma wakhe. Oh yeah. Okay. Mayebuyele eGoli yosebenza aqale ahambe yosebenza. Uphele unyaka owodwa angibuyele nengane. Haw. Kuthe kusanjalo ngimukele aphinde angibuyele nesibili. Ngiphinde futhi ngimukele. Okay. Sengigada ingane ezu2 kanye nomama. Kuthe kusanjalo sengigade isithathu. Ngiphinde ngibuka ukuthi cha ayisengangami. Sesishade 15 years. Ngishade ngina 25 years. Ngabona ukuthi cha ayisengangami ngipakisha imithwalo yami ngiphindele ekhaya. Ngoba bengithi mengimbuza ukuthi yini na baba konakelephi ngoba phela nami ngifana nabo bonke abantu besifazane. Angitshena ukuthi inkinga yami angizali. Ngithe kusekunjalo ke sengihambile ke emzini ngibe nenhlanhla ngithole umuntu. Kungakapheli nje nisho iminyaka emingaki ngithole lo muntu umlisa mumbi. Sengimtholile vele ihlala ingane ngiyibone ke nami ukuthi hawu kanti ngumuntu wesifazane. Kushuthi ke umsholozi lo walokhu njalo wangiluza ngaleyo ndlela okuyikuthi nje angisayishayi ngaye sengiright ngihappy lapha engikhona. Ima le yokuthi wayethi abantwana obatholi iyayisukaphi wayeke wazama mhlawumbe ukuthi nibe nabantwana abangavela noma besilokhu zama bengavela abantwana. Siphindelela bengavela abantwana. Kodwa yena aqhamuke nabo ngaphandle. Yena aqhamuke nabo ngaphandle. Yo. So wena masuhlanga nomuntu ngaphandle seniba naye umntwana. Sengiba naye umntwana. Ayachatha le ndoda ahlangana naye. Ayichatha ngempela yabona indoda echatha ngempela. Msholo sithi uphondo wayengazwani na. Hayi kodwa asikamhlebi obakekho. Into nje ngifuna ukuyithola la ngitshela ngomsholozi niqala nijola ningena kuma level of love lezinto zeni lezi. I don't know noma mhlawumbe nina niyayazi nilesha ama 2K manje. Kodwa ke phela awulona i2K umdala. Ngaze ekhazeni usajola nje ningena emathandweni. Yini yakwenza wabona ukuthi lo ngingajuluka nabo sokubonke ke la. Hayi umsholozi ngangimbone nje igeza lensizwa.
eliphakeme laphaya engichaza yonke into nje ihamba ngendlela mengicela something yonke nje into kumnandi Uyithola. yebo ngiyithola Awuyiqanda leGrootman. yebo naye ibonela phela ethola isitufuzana Okay. nje Ah, yeah. uyasibona nje sishaya ngemcondo kodwa Oh, nje yeah. isitubutubu Aha. hayi ke konakala ukuthi ke nje yegoli ke Kwaphela. wagezelwana kanjalo ke Yazi amadoda afika la senginakho ukuthi ufuna angasebenzi. Bonke abafika la bakhala amadoda makasebenza nje kuyonakala. Kanti kwenzakalani madoda? Mana ke mhlambe asixoxe nje sithi phecelezi. Ngiwumuntu osilisa, yabona? yebo So ezinye zezinto ngiyazazi. Yabona? Yeah. Noma ngingazazi kuze kufike egabeni ezithile kodwa ngiyazazi nxa ukuthi mhlawumbe iminyaka yethu ngeke ilingane. Kodwa ngiyazi ukuthi umuntu nomuntu wesilisa unezinto ezithile ayithanda ngomkakhe ukuthi umama maseshaya lesi style, leshaya lesi style. Niyafinyelela ekutheni mhlawumbe ngoba le i-based on into yocansi. Niyaxoxa ngocansi openly naye, benixoxa nomsholozi ngocansi ngokukhululekile. Uzwe nawe ukuthi niyavumelana. Zikhona izinto abekayi azisho kuwe angayithandi ngani manenza ucansi noma cha. hayi besingakazi sixoxe Ngakazi. yebo Uvumbuke nje sevumbuka nezingane emaceleni. Yo, kwavele kwamuncu kanjalo. yebo kwaphila kanjalo Now senishadini, yebo niyangena emshadweni ngaphandle kweyinkinga. Abantu abama family members bakuphathe kanjani noma ufike emzini wakaZulu? cha babengimukele ngezandla ezimhlophe inkinga nje kwaba ukuthi athole lo msebenzi Yeah. shuthi kwamhambisa nengqondo kumsebenzi sebona oyelo bone egoli So lo mliso omthola manje ichathi istileli. Mawucabanga ngeke lihambe nale goli lingabuyi. awu angiboni Why? Umthanda. hayi ngiyamthanda naye uyangithanda Nozuma umthanda mas. cha yena uneqiniso ngoba khona mekuthi ufuna something wezocansi ngenza sure ukuthi leli aphuthe engangatshenwa lona fanele ngilenze Wawungalilungisa ingane kunxamalala. wayengakhulumi Wayengakhuluma. wayefela ngaphakathi Pho wawazi ngathi khona iphutha. cha phela umuntu wesilisa mayelokhu ethu inyumbu awuzali ukuyibone nawe ukuthi khona ukushuthi iphutha elikhona Elikhona. yebo Yes. So lo uyakhuluma ni communicate nizwane bese ulungisa into. yebo Ingakho wavela wahlala esizwe. yebo Hawu. Asahambe solanda unqamalala sizwe ukuthi umfaka unqamalala lo ithini into yakhe ngalolu double show uMaZulu la ngoba ngiyabona impela ukuthi indaba yiningi ngane zakwethu masingayixoxa manje ngase kube ngathi sihleba ngaye uma phuma ephetha kodwa simlande ke sizwe ngoba ukhona uNdlovukazi lapho uzokhuluma naye ambheke echobozela ngoba indaba unkosikazi obheka omunye enye indoda emehlweni ngqo hayi asambe Ngiphinde ngithatha leli thuba ngikubingelele ngikwamukele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu esithi wabuyelani emendweni with myself umlangeni uMagasela ngibonga kakhulu kuKing ngokuthi athi ashaya umhlahlandlela yabo njengenhloko. Anyways angithandi ke mina ukusho isikhathi ngicela uthatha leli thuba ngibingelele ubaba lo seduze kwami bese ngiyamcela naye enze kanjalo anibingelele babukeli bese emva kwalokho uzobe sesitshela ukuthi ubaba ubani ukuze sibone ukuthi le nkulumo kaKing nale ngizofika naye izothi ukuhlangana yini. Sabona baba njani? Sanibona nonke niyaphila. Yebo siyaphila. Sikhona nathi. Siyacela ukuthi bingelele nje umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi ubaba uba. Ngibingelela nonke kuBlack Life TV. Mina nguzuma Mnisibona. Okay uZuma. Yeah. Cishe ngasho isithakazelo kodwa ngabuye ngasaba. Kodwa siyekeni ngesingayo lapha. Yabo yasabisa lento ukuthi uthazelela umyeni womuntu ngoba ngithe ngingeza nami ngandlebeni ukuthi ngathi umuntu womuntu yabo. Kodwa noma ngingahlangene kahle kodwa egcineni umuntu womuntu ngabe kuyiqiniso lokho. Kunjalo. Okay, cela ungithathe bandla ungilandise nje ngomshado wakho. Umama na nithanda nesikhathi singanani nigani ugani wakhokha kwenzakalani noma nje nikubudlelwane ngoba phela le show nobudlelwane siyabuthatha mase kuyisikhathi eside nihleli ndawonye sibuthatha njengokuthi umshado yabo. So ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi mhlambe Hayi umama shadile naye for 15 years now. Beautiful, I love that. Nginabantwana? Sinabo abantwana na. Awanzange nibe nabantwana? Asibange saba nabo abantwana. Okay. Abantwana ngibathole sengisegoli ngihamba ngomsebenzi usebenzela khona. Okay, asingathi ugijima kakhulu ngicela ukubuyela emuva kancane ungadinwa bandla nqamalala. Umama mesenishadile for 15 years.
Yes. Mhlawumbe ubudlelwane beni bebunjani for the past 15 years before when uhambe eGoli? Nomama ubudlelwane bethu nomama bebubuhle kakhulu. Ehe. Bebubuhle futhi bebungithokozisa. Ngimthanda naye ngithanda. Okay. Yeah. Shuthi kwaba ukuthi ubudlelwane bethu nomama ngaze ngaba nomsebenzi eGoli. Ngihamba ngeGoli. Kahle kahle ngifuna ukuba nabantwana ngangifuna ukuba nabantwana nonkosikazi. Okay. Unkosikazi hayi kuhambe hayi ngiyabona hayi unkosikazi abantwana nginakho ukubathola. Shame so. Shuthi ubudlelwane bethu bahamba babangaba buhle kahle ngiseGoli ngicabanga lento ngoba ngithe mangifika eGoli ngafika eGoli ngathi ngasebenza shuthi ngase ngithola intombazane eGoli. Oh. Ngathola intombazane eGoli sisenabo ubudlelwane nomama ekhaya. Ngathola intombazane eGoli shuthi ke sase sifika ezilokhuzeni zothando nazo sase sithola ukuthi siyathandana nayo siyaphana uthando nayo. Okay right. Futhi kuhambe ke sibe sifikela ebudlelwane ukuthi okay right siyahlangana nayo ngayithola ingane. Oh, okay. Ngayithola ingane yokuqala. Shuthi ngokuthi ke mina ke emakhaya indawo eyona indawo engikhonzile and futhi engazi kahle ukuthi insuku yami nabazali bami bakhona la. Okay. Shuthi ngithatha ingane ngise emakhaya. Kumakoti nomama wami ongizalayo. Umisa kulo makoti lo ngabathola abantwana. Sengimusa kumakoti lo ngabathola abantwana. Okay. Shuthi bafike beyikhulise ke ingane ke kuhambe sibe nokuhlala nawo intombazane eGoli iphinde ngithole lenye ingane futhi. Same girl. Same girl. Okay. Shuthi nginokuthi okay ngiyithathe ingane ngiyisekhaya bengikhulisele ingane yami uma nomakoti wami. Okay. Hayi kube nalobudlelwane shuthi kuze kufike kwesithathu umntwana ngiyamthola. Okay mangimthola ngimthatheke lokugcina ngimuse khona lapha ekhaya. Bafike bengigadeleke naye umakoti kube kahle. Shuthi kwase khamba shuthi ingane yomuntu lapha ekhaya shuthi na phela ngiyacabanga ukuthi naye ngoba phela ngathola ukuthi hayi ubudlelwane lo kade sinabo nomakoti manje sobuqala ukushintsha. Sobuqala ukushintsha lapha ekhaya angisakwazi ukuthi okay right naye ebe nobudlelwane obuhle nami ngoba sengiyabona okay right shuthi usekhala ngokuthi hawo manje ngase ngilokho ngilokhuza ngilethelwa izingane. Yabo mangabe kutholakala kumndeni kwenzekani phakathi kwenu nobabili na shuthi manje ngikube khona ukuthi nami khona ukucasuke ngiba nakho ngimtshele cha manje abantwana bangibatholi kumakoti. Shuthi kuze kube namagamana engiwabizayo kuyena ukuthi hayi shuthi phela wena uyinyumba mangabe kuya ngokuthi angitholi abantwana kodwa abantwana ngiyaqhamuka nabo elokhuzeni ngaphandle. Yabo. So kwase khamba ubudlelwane bethu bangakwazi ukuhlangana ngendlela ngabona ukuthi ubudlelwane bethu abuhlangane kahle. Shuthi ngithi ngingathola ukuthi umakoti shuthi naye usehlulekile nokuyibamba ukuthi cha phela ngeke phela ukuthi ngalokho engihlezi la emzini lokho engigadene lokhuza nezingane zomunye unkosikazi ekubeni ubudlelwane bethu bungahambi kahle. Shuthi naye ngiyacela wathola ke umuntu ke owazi wakwazi ukuthi naye azathole umntwana naye amthanda athole umntwana naye. Hayi angikuzwayo kodwa asike okay ngiyakuzwa kodwa angikuzwa kodwa ngiyakuzwa ngithuso ukuthi bengabatholi kuwena abantwana kodwa waseyabathola ngala but angifuni isekumakoti okwamanje ngoba mina umuntu engibhekene naye kakhulu wena Nxamalala engifisa ukwazi ukuthi ngesikhathi usubona ukuthi umama akathola abantwana and usunobunye ubudlelwane lapho osebenzela khona eGoli yini eyinkinga kakhulu kuwena ekuthenini uhambe umthathe lo muntu wesifazana osumthola eGoli introduce kumama njengomuntu okhulela emakhaya engicabanga ukuthi ahlonipha nosiko indlela okhule ngayo uthatha abantwana ubayisa kumuntu ongazange amazi nalo mama ozala obhizi ukhiqiza labantwana yini eyenza ukuthi ungahlali nomama lo uqala umchazela ukuthi ngicabanga ukuthi ngithathe omunye umuntu wesibili ngoba vele senginabo ubudlelwane eGoli so mengingala ngizobe nginawo mengingale bese ngiba kuyena awunqena ukwenza kube official. No into yayingenza lokho engenzisa ukuthi umama lo ngimthole eGoli usisi lo ngimthole eGoli
anginakho umetha angimethembile ngendlela engangithembe ngawo umakoti wami Angikuzwa Nxamalala. Ulala nomuntu umzalisa ingane zizibe entathu kodwa umthembi. Cha ukumthemba ukuthi ngoba njengomuntu engamfica ekhona eGoli. Njengomuntu engamfica ekhona eGoli, ithemba ngangenalo kahle ukuthi umuntu ozokwazi ukungigadela izingane zami ngendlela efanele. Wawufuna abathwale nje kuphela abantwana abakhiqize bese wawungamthandi kahle wawufuna akhiqizele abantwana ngoba une-stress ukuthi umama kahle wawuzama ukuthi umama umupha abantwana ungakhulumanga naye ngomunye umuntu wesifazane. No. Kwakusiphiwo sami ngasiphiwo uNkulunkulu leso. Ngiyasibona manje kwakufanele ngisithathe lesiphiwo ngihambe ngisikhombisa abazali bami nomakoti wami enginaye ekhaya. Ngoba ngiyabona ukuthi okay right umama lo yena ongitholela lezingane elokhuzeni akanaso isikhathi sazo. Wayengenaso isikhathi sazo ngibona ukuthi hayi umuntu vele engimfice vele eyilokhuzela eGoli. Manje ngabona ukuthi umuntu ongaba nosizo phakathi kwempilo yami nabazali bami uyena umakoti wami engimshiye ekhaya. Wangabona kodwa Nxamalala ukuthi ngamlimaza umama lo sekhaya akakwazi ukuthola abantwana, indoda yakhe isiseGoli ilala nabanye abantu besifazane ngenxa yokuthi yena ebathola abantwana and ayikho into enixoxile ngalokho akuzange kufike kanjalo kuwena. Cha ngokuthi sasingakafiki kakhulu ngalokho kumama ukuthi yingoba yini ukwenzeka kanje. Awusuzulethe umntwana wesibili kufanele kwenzeke kumntwana wokuqala ukuhlonipha umuntu wesifazane lokho because angisinda umlethe ekhaya ingoba umthanda. So ukuthi anibathola abantwana kushintsha ukuthi uyamthanda uyamhlonipha. So it is part of respect ukuthi ukuthi khona uyafisa ukuba nabantwana uphiwe uNkulunkulu inzalo ufuna ukuthi ube nabantwana whatever ufuna ukuthi whatever decision oyithathayo umfake naye ukuze naye abone ukuthi okay ubaba wenza lokho ngoba ngihluleke ukwenza lokho. Hayi kodwa uthule bulanda ingane lapha na kwimachine umnikeza yena ulanda ingane kwimachine kusho ukuthi asimsola umntana omuntu ngokuhamba. Ngangithanda ukuthi abe nakho lokhuza lokho ngoba njengoba ngangimazi ukuthi umakoti wami unenhlonipho usuke ekhaya lihloniphayo nami ngangathandi kakhulu ukumphoxa ukuthi cha sengizomtshela izinto eziningi ukuthi cha manje abantwana laba ngifike ngilokho umakoti emukele lokho labantu abami engiza nabo ekhaya. Ngiyakuzwa. Asenzeni kanje Nxamalala ngoba umama ukhona asimsondeze ngibize noKing ubhuti lo ngisebenzisana naye. Sizama ukuthi hayi ungathuki. Sizama ukuthi ayikho yini indlela mhlawumbe nomama uyayidinga iclosure ukuthi wakwenzelani lokho ngoba wangakukhulumile naye. Ikakhulukazi lokho ukuthi uhamba umlandela abantwana eGoli ubuye uzomnikeza. Kodwa yabo sifuna ukuthi naye ayivezele express ukuthi wazizwa kanjani. Ezathatha isinqumo sokuthi aphume ekhaya anishiye koZuma ahambe. Yini ayimenza usenze lokho? Wasuyathuka manje ngoba ngisakubuza baba ngithi asikunikeze ithuba. Ake sithathe nje intambo ngiyiphoxela lapha na King azama ukusondezela umama. So umama sihlale lo daba silikhulume sonke mina uKing umama nawe uchaze ngendlela ongichazela ngayo ukuthi isizathu sakho sokuthi wenze le nto oyenza eyenza yena ukuthi azaphume koZuma. Ngiyayizwa leyo nto? Ngizwa kahle Nkosazana. Thank you so much Nxamalala. Ayi mengahlala Nxamalala ngaze kusekuseni asenzeni kanje ngithathe intambo ngiyiphose kuKing sibone ukuthi mebuya nomama siyini esingayihlanganisa. Asenzeni kanjani? Ziyakhala manje. Ngaza ukuthi siphinde sinamukele futhi esigabeni sethu sesithathu ohlelweni ke libizwa ukuthi wabuyelana emendweni igama lami ke uSeking Sicaka lo ngakaluqa sihleli nje nevakashi zethu sizozo sathi lo wesifazane sizosathi lo wesilisa nomlangeni Magasa lokhona siphalaphala sentombi madoda hawo suka uhlekehli waseyancisha sawubona ntombi yazi ngizama ukuba strong sawubona njani okay alright ngishapha khona hayi ngiyaphila nendaba yeah singasimoshi isikhathi mfethu. Yeah. Asivele sigibele phezulu kodaba lehambeli zethu. Uthe kade ngikuzwile njalo uthi mina ngiyayithanda igaba. Asidlule lapho. Ngoba ngazi bengithini kuphi. Okay. Right, mamlangeni la. Ngihamba nobaba uZuma la. Okay. uNxamalala. Waseyasho ukuthi umama lo uMazungu. Oh. Zigzag. Mazulu lo. Mazulu noma Mazulu. Ngiyaxoxa kuZungu uthatha. Ibagada. Alright ma. Siphinde sibingelele. Yeah. Say right. Yeah, it's all right.
Wangathi unomncumo nje yini usubone Ubona unqumo wena? sidala uyancuma. Hayi mina ngiqale ngibona nje ngathi uyashintsha-ke manje. Uyashintsha. Hayi, Uyabona ukuthi kunento engathinta wathi ubeyihlinisa. wajabula unqumo. Ncamalalo uyaphila baba. Ngiyaphila Sibonga Khehla. Baba last noma uma uyena ke bhalile udaba ngicabanga ukuthi uma awuphinde uchazela ababukeli bethu nomagasela ngoba bengekho kanye noNcamalala ukuthi kungani waphuma emendweni. Ingoba ubaba uZuma wangishiya ngenxa yokuthi angibatholi abantwana. Yilokho kwangikhipha emendweni. Ngokuchaza kamake mayichaza isitori sasiphelele mama. Uthi ubaba wamshiya ngelokuthi amshiye kubo ahamba ayosebenza eGolma. Yebo. Kodwa njalo baba befika lapha bekunabatwana lapha eMithisa aletha abantwana ekhaya. Wamgada oqala, wamgada wesibili, kwesithathu athi chu. Useyanqaba. Wayesephuma ke ekhaya. Mayephuma ekhaya kanti ohlangana neso kusho njalo ma. Yebo. Uthola chathi ke lo mbhemu uyakuzolala wahlangane naye. Ngoba uthe efika nje wathola umntwana. Lo adethi babuNcamalala akamtholi. Hayi ngathi inkulumo yabe yafana ba-honest labantu. Baba honest Baba honest ayikho into ecashile ubaba Ncamalala ungichazelele lo daba ukuthi ngenxa ukuthi wayenesifiso sokuthi abe nabantwana. Yeah. Wase yabona ukuthi njobe esebenzele eGoli. Akathi ukuganga wathi meganga wasethola usisi kanti uzomthalela abantwana. Kodwa umuntu ayemthanda uMaZulu. Yikho ikona kwamenza ukuthi because ngeke ngambuza ngathi mina indaba ungamthathanga lo sisi lo olebe ekhiphela abantwana umhlanganise noMaZulu uvela ukwenze kube official. I think noMaZulu ngeke kubhlungu kakhulu ngoba uyayazi inkinga abhekene nayo before ngazi nokuthi uMaZulu ukwazile ukuthola umunye umntwana nomunye umuntu. So wasethi ubaba cha wayengamthandeli lokho lo umuntu ayemthanda yena umama kodwa isifiso sakhe ukuthi abe nabantwana. So kahle kahle wayolanda abantwana kuleya sisi abalethe ngabo anikeza umama kodwa engaxoxanga nomama inkinga yami leyo. Yena ngezinye indlela umkakhe ufuna ukumgcina. Ufuna ukumgcina yena umuntu ayemthanda. Angazi noma ngikhona engikuphazamayo Ncamalala kulokho engikhulumayo. Awukhuluma kahle. Mhlawumbe Ncamalala angithole kuwe ngoba angaze mina ngikhulume nawe. Ngizwe kuwona njengendoda ukuthi yipi into eyenza ukuthi ufinyelele ekutheni usunesiqiniseko sokuthi uMaZulu akayitholi ingane. Wenzani ukuze kube siqiniseka impela ukuthi akayitholi? Hayi. Okwakukahle okwakukhona nje kahle uMaZulu ngimthanda impela. Kodwa manje into eyinkingi bengithi ngima ngabe nginaye no ngicabanga ngoba ngidinga abantwana la kuyena. Manje kwayisikhathi ngiyabona abantwana abatholakala kuyena uMaZulu ngimthanda. So into eyangenza ukuthi mina ngize ngifikelele eGoli sengifika sengiba nomunye umuntu wesifazane yena wangitholela abantwana kwabe isimo sokuthi uMaZulu hayi uMaZulu lokho engudingayo kwasekhaya njengabantwana angikutholi. Ekugcineni ngagcina sesingathi asisezwani kahle naye sekukhona ilokhu sekukhona ukuphambana okukhona akusekho ubumnandi njengoba ade kukhona ekhaya. Mhlawumbe ngibuze Mlangeni kancane Ncamalala wena umuntu wesifazane ezezinto ngizoyithola impendulo ngizoza kuMaZulu kodwa ngifuna ukuthola ukuthi Ngiyazi ukuthi udidekile mufuna ukuthi Ncamalala kwawukuthi uMlangeni ucele la. Ungaqhubeka. Sacela uqonda ngize kuMlangeni. Le into ozenza ukuprevent. Okay. Ikhona into ethi maso prevent yakho mhlambe for isikhathi eside igcina isiphi lokho okuthile. Ngifuna ukuthola ukuthi kwangeyona nenkinga efanayo kuMaZulu. Athi ubaba mayethu uzama kwakho umntwana wavela uthi kusablock leyo nkinga le. Ngiyengizwa ukuthi nakhona kuthiwa kuyablockeka kodwa kwesinye isikhathi kuthatha isikhathi eside hayi ngoba sokublockekile bese. Yeah. Angazi kodwa mhlawumbe uMaZulu angasicacisela uma khona into wathi uyisebenzisa before ungena emshadweni mama ukuthi athola abantwana. Cha akunjani. Akukho wakwakusebenzisa. I think isikhathi ubaba zangalinda isikhathi eside mina umbuzo wami ukuthi mhlawumbe emva kokuthi kwakuyisikhathi esinganani ulindele abantwana kuMaZulu before uye eGoli kwaba isikhathi esinganani la ukuthi ayiseni ready ukwenza abantwana kwangenzeka. Kwaba isikhathi esingango 5 years nje
u5 years nje angithi thina sishade no 15 years u5 years ay kwase kungicacela ukuthi ay kufana abantwana sengiyabathola kumaZulu kodwa manje akwenzekanga lokho shooting ngase ngiba naleli phuzu lokuthi okay right hayi ake ngigange uzama ubone ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nomaZulu ubani onenkinga phakathi kwethu sobabili ngathola okay ngathola ukuthi hayi la ngifika khona ngifika nakho khona kuyatholakala ungamatwana kulosisi awekho babhemuningi ngixolela kade ngagcina ukuzalisa nalo nginaye uyancaphaza ebantwaneni ngifuna ukuthola la ukuthi ayikhona into ethi manizohlela ukuthola umntwana niyaqondanisa ama date athile mina na uyazi-ke angazi-ke bahle sengacela ukuthi ngenze i-research uthole ngithole mhlawumbe nababukela emakhaya bangasiphendula bangakwazi ukuthi basize ave besiza-ke ngikutshela siyafuna ukuyazi le ukuthi akwenziwe mhlawumbe kuqondwana ukuthi kodwa iminyaka isiminingi kusho ukuthi bona akaze kuqonde mhlawumbe menibhizi kanjani enkonzweni yakamareni menibhizi noma meni-part time mekwenza kanjani maZulu besithola ithuba mekuthi ubaba ukhona ekhaya ebuyini besingabhizi ngaleyo ndlela yokuthi sigxilile ekutheni kufanele kutholakala abantwana before ahamba eGoli before ahambe-ke eGoli yilapho kafike wakuthola khona abantwana okay Sando before aye eGoli kwakunjani bezama kungenzeki ayi asithini kwangaqondeni kwangafanele yebo ngiyaxolisa ukusho lokho usukhokhile but I don't understand I don't get it khona izinto oyisebenzisa mhlawumbe enqamalala lezo zenza ingane zibe ngathi azikho right mina akukho engangikusebenzisa nakulo omunye awusebenzisanga lutho nakulo omunye akulokhuza ngisebenzisanga lutho kodwa nangumaZulu nje yonke into yami ngangibeka kumdala mangabe iqondana ngifuna ukuthi umaZulu ngithola abantwana ke ngebhadi ngangakwazi ukuthi ngibathole ngagcina nami sengigangile la ngangiganga khona ekusebenzeni ekuhambeni futhi nakhona lapho ngaba nokuyisola nokuyilokhuza ukuthi cha ngoba unkosikazi wami ngiyamthanda ngakho ngenhliziyo yami yonke ngoba esekhaya nje ngigadela umuzi manje lento ngoba isiyenzeka into engazi ukuthi komaZulu ngiyiqala kanjani ngisikhuluma kanjani ngendlela engimazi ngayo ukuthi umuntu ongayena umuntu othanda ukukhuluma umuntu mangabe kuya ngokuthi khona into angasayizwa kahle emoyeni uyakhathazeka kakhulu ngangiba novalo lo lokumtshela ukuthi sekhona umuntu lokumtshela ukuthi cha kodwa boqukula ingane egolise lawa ungenankinga nakho hayi ngangenankinga naye ngoba inkinga ayibanga khona kumaZulu ngoba wayengimukela konke engangilokhuza engangifika nakho mawunesibindi ncamalala sokuletha ingane unkosikazi wakho ningaxoxanga awubanga kanjani nesibindi sokumtshela ukuthi ufuna isithembu ngoba for me vele ukuthi nje ukuthi bha ukuthi ayi ngidinga isithembu ukuze ngisokwakhe ekhaya ukumtshela kwami ukuthi ngidinga isithembu njengokuthi izingane wayengangitholele izona ngoba ngisho ukuthi kwakunzima kumina emagameni engangawaqhamukisa kuyena ngoba ngangafuna aphatheka maZulu ithola kanjani ingane manje ngaphandle usuyithola kanjani la ufika khona akushuthi nje kwaba umusa kaNkulunkulu ngoba bekumuntu okhulekayo strong ngoba nami abantwana ngiyazi ukuthi babalekile emshadweni so lo naye umntwana usekhokhile ekhaya kwenzakalani hayi bengayavili kodwa inhloso yakhe hayi impela naye ufuna ukuhambisa amalobolo akaZungu awakaZungu ukuze akwazi ukuthi siqhubekele phambili okay uyamthanda ke yena hayi uyangibusisa yena uthambusisa usho phambi kwancamalala siyawachitha lamanzi mana maZulu ake ngizwe kuwe ke ngoba ngiyakubona uhappy kusimana uhappy lo muntu futhi ngiyaxolisa into kulungile mama makone wena
into engifuna ukuyithola la mama ukuthi uyalizwa kodwa iside lababa ukuthi ekuletheni kwakhe abantwana wayengafuni ukuthi wena uphume ekhaya kwakhe wayefuna ukugcina ukuthi into eyimphatha kabi ukuthi wayesekwamukelile ukuthi abantwana wabathula hhayi ukuthi wayekuhlambalaza noma wayenzani kodwa wayefuna umuzi uqhubeke nawo bomama babe khona abantwana ngoba esamukelile. Hhayi ngikuzwa kahle and ngiyakuqonda futhi. Kodwa kunjani kuwe le mhlawumbe ngathiwa ukhulume nabo baba yakuphatha kanjani lento alethe abantwana angakhulumi nawe? Yangiphatha kambi sengiyitholile ukuthi kanti abantwana abasebebangaka engangitshela iqiniso. Ngoba phela ngisho umuntu umazi ukuthi uphatheka kambi uma umtshela iqiniso, vele iqiniso liyababa. Kodwa-ke mese nihleli phansi nibiza umndeni abadala kunani benikwazi ukuthi benihide beninikeze umhlahlandlela ukuthi nawu makoti uyathanda awuthandi uma ukuthi mhlawumbe ufuna isithembu ngangeke ngize ngisinqabe mina isithembu. Akufanele yena benesibindi angitshela iqiniso. Hey. Kuyezwakala. Hayi impilo mekuthiwa ayinalo iqiniso bafetha kulona iqiniso. Kukhona ubhuti ovela asuke ahamba walobela unkosikazi amthande uNkulunkulu angamupha abantwana. Uthi uyathola kuthiwa unkosikazi uyakhuleka. Kodwa athi mesejola engase uNkulunkulu amupha umendo abe happy. Kodwa bese ngasabnikeza umntwana. Ekhuleke njalo unkosikazi. Bese yaqala indoda iyachithi iyahamba ibuya nezingane. Bese yaphuma umama. Mephuma umama the same mama othandazayo. uNkulunkulu bese embusisa ngeboyfriend. Bese iboyfriend yamithisa umama bese imthwalisa umntwana. Yabo siqiniso likho lapha ayidubula. I think nakhona lapho uNkulunkulu unama plans womuntu wakhe. Yeah, mhlawumbe kungafanele bahlangane. Maybe ubona ngohlelo lakhe yena ukuthi ba right be separated. Bayi phela bangaseparate abahlukane hluhluhluhlu. Manje into ebhlungu ukuthi baba noma nawo abantwana kodwa ube nabo emntwini asho ukuthi akambone qualified ukuthi ngakhulisa abantwana bakhe. Umuntu afanele akhulisa abantwana bakhe uma oyifisa ukuthi kube uyena futhi uma abantu bakhe. Kwawukuthi akwenzeki bahluleke ukubeyizelelana. Ngaza kwethu ayikho into esingayisho ngoba noma uZulu seyasho se-ready ukuthi alotsholwe kwenye indawo babunqamalala. Kodwa singakusho ukuthi emaphutheni enzekile. Ngicabanga ukuthi njengamanje usuyindoda ekhulile okufanele inqumene ezithathayo iqaphele ukuze ingagcini kusasa iphinde zenze omunye umonakalo. Maphuma ephethe. Ngizwa kahle. Queen. Si right? Angikho right. Shoda ngani? Ngiphatheka kambi. So because ngikhulumile mina noNqamalala ngambona ukuthi ukephi even though ngimsola ngayo yonke into ayenzile. yes. Awukwazi ukuthi uswathe umuntu bese ungasakwazi ukukhuluma naye kodwa ukwazi umlethela abantwana. Ibhlungu kakhulu even wese umlethela abantwana angakwazi ukubathola. I-damage wayemdamage nje kahle kahle. Wayembulala ngayo yonke indlela mentally, emotionally yazi ke thina ukuthi siyabantu abanjani. And yabo nje bethi uhappy useyancamela. Imagine 3 kids awukhazi lutho lebulethe ingane zomuntu othi wena ulala nomuntu wena othi awufuna be unkosikazi wakho ngaphandle kweprotection. Angibathola abantwana ngibuye nanezifo yinphonjo ukuthi ungilandela izingane kusho ukuthi angife la ekhaya. You understand? So I think for wonke umuntu kubalekile ukuthi inqumo zakho uyibukisise noma kukhona ukuthi umuntu agange ngesizenza izinto usenza ngathi emhlabeni abekho abantu abagangayo. Khona izinto eziqolelekayo, khona izinto ezinzima ukuyixolela. Because kubaleka wonke umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga uyathanda ukuzizwa ephephile. Uyathanda ukuzizwa ehloniphekile. So sikwazi ukuthi sikunikeze baba inhlonipho nawe ungakhombisa ukuhlonipha bese usangihlale mina nje ngibe uPopayi ngicelisa izingane zomunye unkosikazi nawe. Personally. Ayikho personal. Sambe sithando sami. Asambeni baba. Siyabonga ngani kwethu ukuthamela uhlelo lwethu sithemba ukuthi nizoqhubeka ke nesinikeze imibono yenisiza ukuthi ngabe mhlawumbe ngicabanga kanjani. Nikhumbuleke lolu hlelo asigxilile kuphela kubantu asebegane nayo nalabo asebehlala isikhathi eside 6 years, 5 years, 8 years sizozwa kubona ukuthi kuhambe baxabaniswa yini njengoba sebe separated. Nakho lokho ngomthetho seningizimu Afrika seqala ukuba umendo. Yeah, hey, I love that. Ingane zabantu ngikusadlalwa ngazo kakhulu abafana banomkhumumbu ukuthi bayitrain ukuba amadoda einganeni zabantu bese nemali esesegula bese yakwenye indawo abe nengane ekhulisa umuntu manje uNqamalala ungenaphi lapha asambeni sale kahle. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika
Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. It's the Black Life TV.